Edla nasezathu sanibingelela kweSimanzonzo News Channel, umfama Hlophe Phansi Nongoma. Namhlanje sizohlaziya ingoma noma i-album ephumile ka-Ali Mfowami Mgubo ebiza ama-SAP. Ingoma ke ethathe amahlabathi kakhulu. Ingoma ethi Sathane Nzima ekuyo futhi i-album. Lapho abantu abaningi abalandela uMaskandi babonile ukuthi khona umculo ogadla njengoba sazi ukuthi ingoma egadla nayo noma ingoma ehawu ijwayele ukuba khona khulaza labaculi laba angathi bayangcweka o bayadlalisana. Ingoma le Sathane Nzima abantu abaningi ke bebeyilindele njengoba wazi ukuthi ngoDisemba igcweme lisho. Le ngoma egadla kulo lagadla abantu abaningi bala ukubotshata nabanye abaningi kodwa lagadla futhi nakuye uAli Mfowami Mgubo lapha limbuza ukuthi uma engekho mubi la suye mubi le. Lokho uAli Mfowami Mgubo ngathi akumphatha ngathi akholelwe ukuthi le ngoma le kade ekhipha ubuyiselileke kulo igcokama ezintweni eziningi ehlaluka kule ngoma ngoba kade ngilalela i-album yakho kodwa nje sizogcila kule ngoma le ubiza khona igcokama ngesathane nzima lokuthi liphuza amagazi abantu khona lapha azasho khona ukuthi liyakhuluma igazi lomuntu ambulalayo. Umzokhumuleka noma ngesisho sine show kodwa ngathi refer khona lapho igcokama elisha ngase Vryheid elaba khona nengozi kwakhona olimalayo ngathi kwakhona futhi nosulekayo emhlabeni. Usethi futhi igcwamisha libusa ngemali ye third party. Imali ye third party i-road accident fund. Lapho kulo ngozi leyo ke ngathi kusola ukuthi igcwamisha lathola imali ngaleyo ngozi leyo. So usesola igcwamisha ukuthi seliloko selinele lathola imali ye third party. Selimbukela phansi after yonke lemzamo le nokumsiza kwakhe sukele efika emculweni. Uyasho nango 2014 ukuthi indona igcokama lamcela ukuthi ahambe uyoxoxela kuno nemnyama eseyaswelakala futhi emhlabeni umjikijela emcelela itethelelo njengoba wamthuka ngokusho kwami ukuthi igcwamisha lathuka umjikijela engakamazi nokumanzi kodwa labe selimthuka uthi ke wasecela 2014 uthi ayocelela itethelelo ekusenjalo abacela itethelelo asethi igcwamisha abavule igroup noma iqembu libizwa ngokuthi ondaba zekwayo leli lahla basekho ubonye ingoma eculo emnandi ebala ku lethi uzamangcobo uthi ke Mfowami Mgubo uthi wayebasebenzisa yonke lapho endlulele phambili khona lapha amgcona khona futhi uthi wakwafika khona le kaManqele lapha abaphela khona ukuthi olokho olomile nethini ikhulu ithini leli lejwayele ukuba ngo-15 etolo. Uphinde uyasho ukuthi nalo owalibiza igcokama lizekhaya kubo le agqilaza umthakathi uthi wafika waliphakela phela amadombolo nenyama wanika nesimnofu uthi la selihamba seliphuma ke selicula ke selisuthi selimnandi futhi nasegazini ngenxa yalobutshwala lobo. Okunye futhi okuhlalukayo le ngoma leya ugcona igcokama futhi ukuthi izintombi zemshiya ayikho futhi nentombi eyimisela ukuthi ingagana umfowabo Manqele ngenxa ukuthi umphambili noma uManqele into yakhe ifishane uzowakalekisa ukuthi 9mm. Siyazi ukuthi 9mm inhlamvu efishane esibanyini futhi inhlamvu ka egcomelisha ifishane manje abantu besifazane bathi bazobaleka. Ezinye izinto ke ezihlalukayo mahlaziya lo lapha sesindlula kwi-content sesibuka ingoma yonke cha yona ingoma iyaphila ngoba akumele utalaphe kodwa isigqi singabikho isigqi sikhona and futhi nento ekhulunywa phakathi icishe ihlangana noma singesho nje iqiniso kodwa yinto ecishe ikholakala njengoba wazi ukuthi umuntu uma kade uphilisana naye isikhathi esiningi umtshela yonke into njengoba bekhipha nayo Mfowami Mgubo ukuthi ukhipha izinto engathi zipersonal kakhulu umuntu kade uphila naye umtshela yonke into uma seyazi yonke into uma senixabanileke ilapho kuvela khona izinto ehlesa umzimba ukuthi hawu lo muntu lo kade wenza lento so nakulo mntalapho kuvela izinto ekanjani so emntalapho yini singasho ukuthi cha ngongachimi nje umfana ukuzephi cha ulokhu utalabhile ngempela ngoba uma umntalapho kufanele ushaye kubole ungabe umntalapho nje obandayo into ovela ilalele kanye idele iteda lawo lokho ukuthi futhi nengoma yakhe ingaminasi isigqi ingahlangani into oyishoyo ingakholakala lolu kodwa umfana ukuzephi ukwazile ukuthi atalaphe ashaye kubole kuzwakala. Nisibonile na ku Facebook ukuthi kuyatrenda lokubantu befaka inhlamvu 9mm noma befake ithini ekhulu nophutho lomile uma kade phuma ingoma kumele kutrende ungabe nje ngoba iphumile namhlanje sasa sekuthula kodwa mawungena Facebook la noma group nje afana ingqole zamaskandi lovers namanye ama group ungafika ubone ukuthi uAli kusakhulunywa ngengoma yakhe le ethi Sathane Nzima. Yeah, bahlabela mgama indaba engezihle nenze nephasa akabakhulaza abalaleli bomaskandi nabalandeli bomculo wamaskandi ezokuthi uSicebe Dlamini wazi wakho inkosi yamagcokama usebe engozini yemoto noma engalimalanga kakhulu ngokusho kwakhe kodwa imoto njengoyibona la ngaphandle ithola umhuzukane yathi ubhoqwa lapha nalapha. Abangazi inkosi yamagcokama zikhumbula ukuthi khona nengoma ekhiphile kulonyaka nyaka ondlule ikhiphe ingoma eDiary yami khona futhi ekhiphayo ethi icala lomjola ngethethi nokuthetha kuphelile mngami. Ingoma nje eningi kakhulukazi futhi usowumuntu opikwayo engomeni eningi njengoba ethandela izwi lakhe kakhulukazi. Ngicabanga ukuthi usiyamkhumbula ukuthi uba sifisela ukululwa manje nasemphefumulweni indoda izoyithola enye umuntu sewazi amagade lakhe. Ake sibambe la kweSimanzonzo sehlala nozayo sesohlala kwi comment section ngezansi siyabonga.